Sichithiwe inkundla ephakamileyo yaseMgungundlovu isicelo sowayengumongameli weli umnumzana Jacob Zuma sokuba umtshutshisi wombuso uAdvocate uDowner ayeke ukuchophela ityala lakhe. Isigwebo kwesi sicelo siwiswe ngujaji Koen. Intatheli ye-SABC elandela elityala uSimphiwe Makhanya usilungiselele lengxelo. Lesa angibingelele kwena bese ngibingelele nokumbukela ekhaya ngisho ukuthi impela bekuwusuku olukhulu kwaloyo oyengumongameli kuleli umnumzana uJacob Zuma nokhetheke ukuthi azizele yena ngokwakhe lapha enkantolo ephakeme eMgungundlovu ukuzokuzwa phela isinqumo sayo inkantolo ephakeme malungana nesicelo sakhe sokuba kuxoxiswe esingathi ke umtshutshisi eceleni lakhe uAdvocate uDowner. Bengalindelekile ke namhlanje lesa ukuthi umnumzana uJacob Zuma asifikele enkantolo njengalokhu phela ifoundation yakhe esikhathini ke esedlule ike yakhipha istatement nalapho ishilo khona ukuthi asikho isidingo sokuthi eze yena ngokwakhe lapha eMgungundlovu enkantolo ngoba phela ke kuzokhishwa ngesinqumo malungana nesicelo sakhe. Kepha ke ufikile umnumzana uJacob Zuma ehambisana ke singathi ke nabamesekayo ukuyindodakazi yakhe uDuduzile Zuma kanye nomnumzane umzwanele manje okhulumela ke yona iJacob Sekitha Zuma Foundation. Ijaji ke lapha enkantolo ephakeme eMgungundlovu uJaji Koen usikhiphile ke isinqumo sakhe esingathi ke sifingqiwe ebalula ke izathu zokuthi ufinyelele kanjani kusona leso sinqumo. Washo ukuthi impela unqume yena ukuthi isicelo sikamnumzana uJacob Zuma sichithwe sokuba ke kuhoxiswe umtshutshisi kuleli cala uAdvocate kuleli cala uAdvocate uDowner ukuba hoxiswe kulona. Izathu ke ayibekile lesa ilezo zokuthi vele ngaphambilini inkantolo ephakeme singathi iSupreme Court of Appeal yayisivele isikhiphile inqumo ezimalungana ke noqotho ke esingathi bakhe umnumzane ke uAdvocate uDowner kuleli cala. Washo ukuthi akasiboni nesincane isidingo esingakholela ekutheni ke akhiphe yena njengojaji Koen isinqumo esingathi kuhoxiswe uAdvocate uDowner kuleli cala ngoba zonke lezi insolo ezishiwe esingathi abameli bamnumzana uJacob Zuma uma ngabe ubheka umthetho azikwazi ukuma futhi aziwenzi singathi ke umqondo ungakholela ekutheni kuze kuxoxiswe umtshutshisi kuleli cala. Wabeka ke ukuthi cha icala leli kufanele liqhubeke amathimba ke abameli baloyo ongameli kulelo umnumzana uJacob Zuma kanye nethimba labameli ke abamele ke inkampani le yesikhali phela yaseFrance Thales bebambisene ke nombuso kufanele ke bahlangane babhunge ukuze bavumelane ke ngosuku nokugcineke kuvunyiwe ke lapha enkantolo ephakeme eMgungundlovu ukuthi leli cala lizokulalelwa ke ngawo umhla ka11 kuApril unyaka u2022. Ubuselindaba kwena eGoli.